Sibingelele babukeli emakhaya. Siyaphinde sanibingelela futhi namhlanje osukwini eloluka Dr Dube. La umkhulu ekuchazela khona ukuthi uyenza kanjani imenza imilingo yakhe. Babukeli emakhaya, sicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni like, iphinde ni subscribe. Umkhulu namhlanje unendaba ndaba futhi enye afuna ukuthi fahla fahla. Mkhulu, siyakubingelela futhi nawe ohlelweni lwakho, mkhulu. Oh, sanibonani balaleli. Yebo, mkhulu. Ehlala sezansi. Yebo. Sisekhona nje. Asipheli. Sohlezi sikhona futhi kanye nani. Yebo, mkhulu. Ayeke namhlanje nani. Ngiphethe le nduku yamasela uma umuntu entshontshile. Ngoba siyahlupheka kakhulu emakhaya ethu. Indawo abantu abantshontshayo benza zonke imikhuba, imilingo yokuntshontsha, kuphela inkomo ezibayeni, impahla esendlini. Ayeke le nduku yinhle futhi iyathumeleka. Ngoba induku nje echelayo kuphela. Yebo, mkhulu. Iy'nyosi lezi engikhuluma ngazo. Yebo, mkhulu. Ngiyazazi izinyosi, izinyosi esengikhuluma ngayo. Umeke wantshontsha, wathatha lesidla sakho, wathi ubunganyelwa izinyosi, uziyofika ekhaya zikubunganyele. Zikubunganyele lezi nyosi, zithule. Zihleli kuwena emzimbeni. Zihleli la kuwena, zithule. Uthento uyachela lo mzi omntshontsho ekhona noma impahla yakho uyayithela. Umuntu wafika lapho wayithinta leyo mpahla, ziyambunganyela iy'nyosi, ozabuza abantu ukuthi ukuthi hayi, kwenze njani? Kwenze njani wendoda, wabunge iy'nyosi kangaka, kwenze njani? Usuzoyihlola wena ukuthi yini eyenzekile, uthi ekhaya ey'nganeni zakho, nazi iy'nyosi zikubunganyele, zikubunganyele, ibubulela mzimba wonke lezi nyosi. Uzozusho ukuthi yini eyenzekile. Wenzeni? Yilapho-ke ozokhumbula khona ukuthi hhayi bo, ikhona into engigcine ngenzile. Ngiyintshontshile, yebo mkhulu. Angiyibuyisele emuva lento engenzile. Ngesikhathi ke siyibuya-ke impahla kobe siyibuyile, zizombunganyela kodwa. Ozaxolisa, uma engakaxolisi ngeke ziphume lezi nyosi, kodwa uma exolisa, hhayi, uzosebenza ngawo lo muthi, umsize ngayo, ungamgquma ngalo muthi, umgcabe ngalo muthi, izobe seziyaphela inyosi kuyena egazini lakhe. Mkhulu, musa umxolela, yebo mkhulu. Ngiyakuthanda lokho ukuthi ke umuntu uma eyenzile into, uma esexolisa, ethi ngiyaxolisa, bese uyamxolela nawe, ungabe usuphika nawe. Zama ukuthi umxolele, ubuye futhi umlaphe. Kulungile, usungambiza noma yiphi imali wena okade intshontshelwe, umbize noma yiphi imali ukuthi khokha-ke, ngoba ungena emzini kababa wazontshontsha. Manje na-ke khokha-ke mhlawumbe inkomo noma iy'mbuzi. Akhokhe umuntu, angahlali nelungu. Mina angifani nequlu elithi mina faka, faka, mina hhayi, ayazi. Yebo mkhulu, yebo mkhulu. Mina ngizokwazi ukuyikhipha leyo nto uma usufakile. Usumbambile, usumxolele, yebo mkhulu. Uma uxolisa nje kuhle, ngoba usuke usuxola futhi usuke ungeke futhi uphinde uyontshontsha. Otshela abantu ukuthi hhayi, ukutshontsha kumbi. Nawe futhi lowo muntu osuke untshontshe, osuke untshontshe khona, usuke usunesithunzi, noma ngabe lowo muthi awusekho, kodwa ohlezi unesithunzi, ngoba kuthiwa ayi, kulwa muzi akudlalwa khona, kanti phela wawuthengile nawe, uhlezi ukhona, kodwa lowo muzi ohlezi unesithunzi, ngeke ubuye untshontshwe khona. Bawutshela bonke ukuthi ungaphindi uye. Uzogcwala izinyosi meke wangena lapho wawuthatha, yebo Lapha mkhulu. kaNgcobo akudlalwa, lapha kaNgcobo. Lokho kukunika isithunzi nje kukodwa nje uma kusuke kwenzekile kwakho. Mina nje baningi abantu abafika le ekhaya bezoxolisa, ngiyaqala futhi nabo ngiyabaxolela futhi ngibalaphe, kungabi indaba zalutho. Yebo, yebo mkhulu. Hhayi, ubuhlobo lapho buyakhandeka futhi lowo muntu uyakuhlonipha njalo, hlezi nje bayede. Yebo mkhulu. Hawu, Yebo. bayede, Yebo. hawu. Angikaphinda buyacabanga. Ngeke abe uyacabanga okubi ngawe, ngoba uyazi ukuthi uzothola into ayifunayo mekwazi oganga. Yebo. Manje namhlanje mkhulu usiphathele impande yokuthi umuntu ontshontshile, othathile, kuvele kugcwale izinyosi nje mkhulu esandleni sakhe, engalweni yakhe. Gcwala izinyosi ngendlela esimangaliso. Ingalo yonke. Ungathi uthi entombeni yakhe, lentombi ithi hayi bo, yini la, iphume la, ibaleke ibhekele, zithi ukuncinza kancane, zithi nso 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 nso. Uzokhuluma, yebo mkhulu. Uzokhuluma kodwa ukuthi yindaba, zithi nso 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 nso. Yebo, Hawu, mkhulu. ngeke, akuhlaleki nabantu lapho, uphuma ugijima ubhekele, ubhekele zambe nawe futhi. Nabantu abakufuni eduze kwakho ngoba saba izinyosi zakho. Azibalumi ke bona, bona zihlala nawe njalo nje. Zigada wena njalo nje lezi nyosi. Yebo, yebo. Zinjalo-ke lezi nyosi, iqubulele ley'nyosi. Iqubulele lezi nyosi. Iqubulele lezi nyosi. Yebo mkhulu. Ey'hamba nawe nje. Noma umuntu eyidinga mkhulu angasho njalo athi udinga nje umuthi wokuthi uma eyidinga umuthi wokucupha amasela athi udinga iqubulele lezi nyosi mkhulu. Iqubulele lezi nyosi wona-ke umuthi wami lo. Yebo, Yona indlu yebo, yami leyo. yebo, Ayiphethwe nogobani. Yebo mkhulu. Phethwe mina kuphela. Yebo, mkhulu. Lezi nyosi izona-ke phela lezi engiyikhandayo nami ngihlanganisa into engaka ngiyifake la emthini wami. Bese ziyavuka lezi nyosi. Kunovuko lapha kathi ovusa lezi nyosi. Yebo, mkhulu. Zizovuka lezi nyosi. Yebo mkhulu. Hayi Yebo, bazokuyeka yebo, umhlonto. Yebo. Asazi-ke bakosuku zinjani. Yebo, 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 yebo. Kodwa soba lapha futhi ekugcineni. Mese bebuya mkhulu sebekhala kufuna baxolelwe. Kufanele baxolele. Yebo, yebo, yebo. Babukele emakhaya umkhulu uyaposa ke uma ukuthi ufuna iqubulela lezinyosi, umkhulu uyakwazi ukuthi aphinde futhi akuposele iphasela lakho, ulibone sekuqhamuka futhi kuwena nawe usuphethe ukhuluma nomkhulu nizwana ngoba umkhulu uyiwenzela sure ukuthi liyafika kuwena babukeli uma ekuposela iphasela lakho iqubulele lezinyosi umkhulu umuthi wokucupha amasela lo babukele emakhaya uma unenkinga mhlambe wantshontshelwa mhlambe impahla noma ngabe yini uxhumana nomkhulu umkhulu uzokwazi ukuthi akusethele angithi mkhulu. Ya usheshe ufike futhi ungazi uduke nomkhondo. Usheshe ufike ukwazi ukuchela lapho lokulahleke khona impahla yakho. Oh kungabi isikhathi eside. Ungabi isikhathi eside usheshe ufike. Yebo Ukwazi ukuduka mkhulu. umkhondo. Mangase kuthiwa nje mkhulu mhlambe ungabe isikhathi esingakanani mhlambe ukuthi impahla ikwazi ukuthi ibuye isheshe ibuye. Kusuka nje esontweni lokuqala kuye enyangeni. Yebo. Kodwa mase kuzokwaba inyanga ezintathu. Yebo. Hayi usudukile phela umkhondo. Yebo mkhulu. Umkhondo muhle uma usemusha. Yebo kulapho ke. Yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde nisubscribe ngoba umkhulu siyambona ukuthi ukhona okwaba kade ebusy ngakho wabe sethi uthi fahla fahla futhi kancane. Uzobuya futhi nangesikhathi esizayo. Wena enza sure ukuthi uya subscribe ukuze uzokwazi ukuthi umfice futhi umkhulu ngoba uyayichaza umkhulu indaba yakhe akaqedile umkhulu usafuna ukuthi aphinde aqhubeke aphinde akuchazele kuye. Kodwa umkhulu ngenxa yesikhathi umkhulu ngeke ngize ngikuvumele mina mkhulu ngizokubamba nje namhlanje ukuthi ungaqhubeki kancane ngoba ngiyazi mkhulu khona nokunye futhi ofuna ukukusho. Kodwa mkhulu ima nje kancane namhlanje sibabone ngesikhathi esizayo ngoba kufanele basubscribe phela mkhulu batshene basubscribe mkhulu ukuze kuzoqhubeka ubuloku bachazele ngoba ziningi izindaba mkhulu. Zizoqhubeka lezi ndaba ziqhubeke ziye phambili. Yebo, yebo, Phinde yebo. nisubscribe bakwethu. Yebo, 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 Uthofoze, yebo, yebo. uthofoza khona. Yebo mkhulu. Ya, ya. Yebo. Sesiyaphuma ke manje mkhulu asivalelisiwe. Yebo mkhulu. Yebo. Ungajahi ukhosi ngenja mfana uyokhotha impela yomile. Washaya dunga muzi saxabana sodwa. Washaya dunga muzi saxabana sodwa.